Cela ungakhohlwa ukusubscribe. Engena njengamanje zithi iChiefs ifuna ukuphenduka iqabunga elisha ekhempini yaseRoyal. iKaizer Chiefs libangise ekhempini yokulungiselela ukuqala kwesizini eEurope namhlanje ngethemba lokuthi izobe iqala kabusha ngemumva kweminyaka eyishumi yokwehla okudale usizi ukudumala nokukhathazeka kodwa ingekho indebe. Kulendele kuba ke umqeqeshi ofika eNasrenderdam uNabi oqede ngokusemthethweni FAR Rabat yaseMorocco kuleli sonto maduze azosebenzisana namakhosi eTurkey lapho bezozinza khona ngaphambi kokulibangisa eAsia ukuyophetha uhlelo lwabo lwesizini ka2023 kuya ku2024 ngesikhathi amakhosi ethule nguNabi lomdlali wase-Tunisia uzimemezele njengomqeqeshi omusha kulandela ukuhlulwa kweFAR Rabat nguRaja Khasa.